Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba noma egameni likaJesu Kristu. Ngiyabingelela abefundisi bonke egameni likaJesu nabazalwane bonke egameni likaJesu Kristu. Igama lami nguXolisile ngokaHlongwa eMakhabeleni esigodini sasemhlabathini. Ngathanda nami ukumbonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngibe khona la eMatumatolo ngizohlangana nabazalwane egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu okwenzile lokho. Haleluya. Bazalwane kade ngicabanga nje ngithi ngiqale ngabasekhaya lezwi. uNkulunkulu wenza ke lokho ayefuna ukwenza naye efuna ukusho. Ngangiba nesizungu noma inkonzo ngilalela efonini. Ngizwe ukuthi ngakhumbule entabeni. Ngase ngeke ngaya ke ngahlangana nabazalwane kulokho kwenzeka. Ngiyazilalela inkonzo kodwa ngizwe ukuthi ngase ngakhumbule entabeni. Kodwa selokhu ke bazalwane kwenzekile ngaba sentabeni. Hayi sengivele ngisentabeni nje noma ngiyedwa bazalwane angisakhumbule entabeni. Nganoma neyizwana lento bazalwane. Ngangisekhaya lezwi ngikhumbule entabeni. Ngiyayilalela inkonzo zonke izinto kodwa ngizwe ukuthi nginesizungu ngikhumbule entabeni. Kodwa nje ngathi mzukwana uNkulunkulu ethi ihloso kulokho kwakufanele ukuthi ihloso. Ngeze ukuthi ngenela ke bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Umkhuleko wami uye uthi inkosi ngakhe entabeni ungangibhidlizi. Ngithi inkosi ngitshale entabeni ungangisephuli. Angihaleli bazalwane ukujabulela ukuthi ngibe sentabeni kodwa ngingeno wakhona. Ngiyabona bazalwane. Isifiso sami nje ukuthi ngoba uNkulunkulu engenzela umuso ongaka bazalwane umuso izigaxa angazi ngachaza ngothini. Kodwa kusami ngingaphuthi ukufika ezulwini. Sengikhona entabeni. Ngiyazi ukuthi lokho bazalwane uNkulunkulu bengangikweleta ilutho. Kuyobe kusele ngakini. So isifiso sami ukuthi uNkulunkulu mzukwane esungula intaba. Nezozalwane mzukwane esungula intaba eqamba wabala nami phakathi. Ngibe ngowasentabeni impela. Ayibonge inkosi. Nalokho nje bazalwane enhlizweni yami ukuthi inkosi angifisi nje ukujabulela ukuthi ngowasentabeni kodwa ngifuna ukuba ngowakhona. Ngize ngifike esiphethweni salokho uNkulunkulu akumisela intaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibe khona nami ngingakhomba ukuthi nami ngangilapho njalo. Ngiyafisa bazalwane yilokho nje kusenhlizweni yami ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngangenzela khona kuvele ukuthi nje enhlizweni yami kodwa weJesu wawuboneni kimi. Ukuthi ungibeke kule ndawo enjena bazalwane. Engisiza kakhulu ungeke ngeze ukabade ekhuluma la ngaphambili indaba yesono ukuthi lento leyo yongacaciswa kwezono nokuvunywa kwazo yenza ukuthi noma ngabe umuntu efunde eBhayibhelini kube nezinto ayidlulayo nje. Base kuthi manje mangibheka ukuthi mase ngifunda nalokho kanti kuyisono sekukhomba izono nje sekukhonjwa izono nje sikhonjwa yizwi kube sengathi into engiqabukayo bazalwane ngoba iyona into esiqasheliswa kakhulu ngayo bazalwane phela indaba yesono ixabanisa noNkulunkulu. So ngiyambonga kakhulu bazalwane ngiyambonga uJesu hlangana nabazalwane nabasemaTimatolo bazalwane ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi.